Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lona enikhuluma naye ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg. So namhlanje ngizothanda nje ukuthi ngiphinde futhi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa ukuthi umuntu asubscribe aphinde futhi alike ukuze ngizothi mangabe kukhona izinto engizifakile noma ividiyo engiyisendile izokwazi ukuthi isheshe ivele kuwena mengabe usesqaphile. So nje ngiyacela nje kakhulu. So namhlanje ngithe ngizoqhubeka ekuchazeni amaphupho okunichazela angwahlaziye nje shuthi kahle kahle. Okay, so la engizoqala ngalo ukukhombisa ukuthi abantu abaningi bayafona kakhulu babuza ngayo ukuthi kusho ukuthini. Ukuphupha uthingo lwenkosazane. Ukuphupha uthingo lwenkosazane kuyinhlanhla enkulu ngalendlela yesimanga. Kusuke kukhomba ukuthi kuwena kunenhlanhla ezayo isendleleni. So ngike ngithi ke kwesinye isikhathi ke kube kuhle ukuthi mengabe uphuphe iphupho njenganalelo waphupha uthingo lwenkosazane. Mangabe umuntu okholelwayo esintweni noma ezintweni zedlozi, engazi ukuthi leyo nhlanhla esuke iziveze ngokuqhamuka kwalo, engazi ukuthi kungayinhlanhla engakuzama ukuthi usheshe uyihlangabeze. Uyihlangabeze kanjani na? Njenganokuthi nje mhlambe uthola ukuthi ekhaya uzozama ukuthi kube khona izibane ozikhanyisayo, kube khona ilathi mhlambe olenzayo, mhlambe abantu abadala mhlambe ubenzela isithebe kanje. Akithi lapho uzama ukuhlangabeza inhlanhla yakho ukuthi kubanika ukudla nawe ubapha amandla abantu bakini noma bakomalume wakho labo wena okuyibona abakuphethe ngaleso sikhathi. Kuya ngokuthi wena ukhulelephi noma ukhule kanjani. Okay, so ngesikhathi ubapha isithebe wena bese kuba khona mhlambe izinkukhu noma mhlambe imali emhlophe ozobusa ucela ngabantu abadala ukusho ukuthi le nhlanhla bakuvezele yona oyibonile uyacela ukuthi ebese ishesha isondela. So nje ngingasho ukuthi kuhle kakhulu ukuthi umophupha uthingo lenkosazane shuthi inhlanhla leyo enkulu kodwa engazi ukuthi ungayinhlanhla ungayihlangabeza. Okay, ngidlule lapho. Uphinde futhi kufana nokuphupha imali. Abantu abaningi bayakhala ngokuthi futhi bayiphupha imali. Mangabe uphupha imali ihamba ngokwehlukahlukana kwayo. So ngizoqala nje mawuphupha imali yamaphepha. Mawuphupha imali yamaphepha einhlanhla kodwa imali isho leyo inhlanhla engezofika maduzane. Kodwa uthola ukuthi mawuphupha imali eyisiliva, imali leyo esheshe ifinyelele kuwena, isuke izofika nje maduzane kungekudala. Kodwa ke kube kubike uthola ukuthi umuntu uphupha o20 rand awumuhle kahle, uyimali engazi ukuthi ihamba namabhaja. No notice ukuthi mawuphuphe o20 rand uzoke uthi kwesinye isikhathi kuba nokweswela kancane imali ngaleso sikhathi. Kodwa nje o20 rand isikhathi esiningi ngathi noma uphuphile nje ke uvukhuleke ukuthi iqhelele yonto ngoba kusuke kungekuhle kahle mawuphupha o20 rand. Kufana nani na? Kufana nomuntu mezofika ephusheni uphupha ezokucela imali ebese uyikhipha wena umnikeza imali, noma ephusheni umuntu ekubamba inkunzi kuphuca imali. Angithi uyabona lawo amaphupho akhomba ukuthi shuthi manje wena khona umuntu okuphuca imali, khona umuntu okuphuca inhlanhla yakho ngaleso sikhathi mangabe ukhipha into eyimali ephusheni. Okusho manje wena ukuthathwa into engazi ukuthi inhlanhla yakho, engazi ukuthi ngayinto shunaleyo futhi engathi ungaze uyikhulekele. Ziningi izinto indlela ke zokuzama ukuthi wenza ukuthi imali ingakulahlekeli. Izinto nje ziningi ezilula. Ngingathola ngisho iholy ash uyifake wona ama30 ugqume emva ukuphupha lelo phupho elinjenganalelo lokuphucwa simo semali. So ezinye zezinto lezi ezenza ukuthi reverse le yanto leya esuke sifuna ukwenzeka ukuthi unilahlekele imali. So kungabe sakwazi ukuthi kwenzeke. So ngizothanda ukuthi ngidluleke lapho. Ngiphinde futhi ngizokhuluma ngokuthi kusuke kwenze njani uma ngabe uphupha abantu abadumile. Uthola ukuthi uzophupha upresident, yebo nje konke lokho abantu nje kodwa abawosaziwayo. Okay, mawuphuphe into enjenganaleyo ukuthola ukuthi noma ngithi kusuke kuyidlozi lakini elisuke lizifihle
ngalowo muntu, ngoba kwesinye isikhathi isuke lizifihla ngoba uthola ukuthi vele kusuke kade kuyidlozi wena ongalazi, uthola ukuthi idlozi okhokho bokhokho, idlozi elisemuva le wena vele awulazi. So uma ngabe liqhamuka wena bese uphupha abantu abadumile, lelo dlozi lisuke licasha ngaloyo muntu noma lizifihla ngaloyo muntu liveza yena phambili, kodwa kusuke kuyidlozi lelo eliza nomcebo kuwena, kusuke kuyidlozi eliza nezinto ezinhle. Lokho nje akusiyona into embi. So nje kuyinto enhle kakhulu ngoba kusuke kukhomba ukuthi likhona idlozi elinamandla, ngoba kusuke kuyidlozi impela elinamandla elikwaziyo ukuthi wenze izinto zenzeke. Kwesinye isikhathi kuyasiza ukuthi engathi ungaze uzame-ke uphenye ufune ukwazi kwesinye isikhathi ukuthi ubani lelo dlozi mangabe ungalitholi, kodwa engazuthi unganendlela yokuzama ukuthi uphahle uzame ukuthi ukhulumise ukuthi lelo dlozi eliziveza ngaleyo ndlela ukuthi aliqhubeke njalo, liqhubeke lisondele kuwena ebese likhanyisela izinto zakho. Siphinde la sizokhuluma ngokuphupha ubamba ufishi noma uphupha ubamba inyoni. Uma ubamba ufishi noma uphupha ubamba inyoni, uphupha wabo nje into enokudoba nje futhi kakhulukazi lokho kusho inhlanhla esuke futhi nayo isendleleni. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uphupha ufishi vele leyo nhlanhla uthola ukuthi kwesinye isikhathi isifikile kuwena, sewukutshengisa ukuthi kahle kahle inhlanhla lena. Kodwa-ke kwesinye isikhathi-ke kube kubi, kwesinye isikhathi uzothi uma uphupha ufishi ebese ubamba uphinda uphunyuka, ngoba lokhu kukhomba ukuphunyuka kwento yakho, kukhomba ukuphunyuka kwenhlanhla yakho. Kanjalo nenyoni, uma ngabe uyibambile yaphinda futhi yaphunyuka inyoni, kukhomba ukuthi wena shuthi into uyitholile noma usuzoyithola isiphinde futhi yaqhela kuwena. So lelo phupho uma ngabe uyidedelile, ngingasho nje ngithi iphupho elingelihle, kodwa uma ngabe ukwazile ukubamba ufishi nenyoni, so iphupho lelo elihle kakhulu eliyinhlanhla elisuke lizoqhamuka okuthize, ngabe imali, ngabe okunye kodwa okuhle okuzobe kuza empilweni yakho ngaleso sikhathi. So-ke nje namhlanje ngizothanda ukuthi-ke ngime lapho, soqhubeka nje siphinde futhi ngiqhamuke ngokuzayo. Ngiyabonga kakhulu, thokozani.